Asikubile sikwamukela-ke nabe channel yakho engunqa phambili. Igama uPastor Weningi, sibuya la-ke nolwazi silanda-ke la kubalaphi bendabuko abahlukahlukene. Kodwa namhlanje yena sithi asiphume siye kwisifundazwe iMpumalanga, the place of the rising sun. Indawo-ke kahle kahle ise-Piet Retief noma-ke isemkhondo la sikhona khona. La sihambele khona-ke omunye wabalaphi bendabuko asebemnkantshubovu emkhakheni wezokwelapha. Bambiza ngodokotela, abanye bambiza ngomelaphi bendabuko, abanye bambiza ngenyanga, kanti abanye bambiza ngomthandazi. Kodwa-ke thina sithi udokotela uSimelane esimbiza ngayo. Futhi kunjani? Akuphilekile. Sila sikhona-ke nje wena ukuthola kabanzi ukuthi sikhuluma ngani. Nethezeka, thatha isitulo sibeke phansi, unethezeke ulalela ingxoxo esiyiphethe namhlanje. Bese emva kwaloko ubuze imibuzo uma unembuzo, noma wenza ama-suggestion noma iziphakamiso, futhi noma umfonele udokotela ubuze more kulobo sobe sikhuluma ngako. Dokotela, ngifuna la sibheke ukubaluleka noma ubumqokwa bokuphupha. Yabona? Ukuthi ucacisele ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu aphuphe, noma kubaluleke ngani ukuphupha nje uma umuntu. Kuphupha kubaluleke kakhulu ngoba kula ukutshengiswa khona ukuthi ithonga lakho lime kanjani, impilo yakho ibheke kuphi. Kumcwa kakhulu ukuphupha. So ngamanye amazwi uthi ukuphupha kungenye yendlela ithongo noma yidlozi noma yithunywa lezi ezikwembethe eyikwazi ukuxoxa nawe noma zikunikeze imikhombandlela mayelana nempilo ethi noma ngohambo oluthile ozolithatha empilweni noma ngezimo ezithile engahle zikwehlela. Impela yeke ukuthi lethonga lakho kuba yini lekukhombako yini indlela elikutshengisayo ukuthi impilo yakho imeni kuphi kanjani. Kumcwa kakhulu ukuphupha. So kunabantu abathi mina ngiyaphupha amaphupho ngikhohlwe. Isimo esinjalo singadalwa yini, noma umuntu onaleyo nkinga le inkinga engasombululeka nanokuthi idalwa yini inkinga ukuthi umuntu akhohlwe amaphupho? Inkinga lephazamisako lapho kuba kulelithonga lakho. Uthola ukuthi lelithonga lakho alikemi kahle. Uthola ukuthi lelithonga lakho lingcolile. So lelithonga lakho malingcolile kunenkinga, ngike bese kubuya lamaphupho lamabi lapha ebusuku. So sekuyingombe ukutshengisa ukuthi sukuma ubuze kwenze njani. Usho ukuthi umuntu umephupha awakhohlwa amaphupho kunenkinga ethongweni lakhe. So asibheke la, uma inkinga idalwa yithongo, kungenzeka uthole ukuthi mhlawumbe kuyini kahle hle le ngenza ukuthi ithongo lakho libe nenkinga, ingoba mhlawumbe uthakathiwe noma ingenxa yokuthi mhlawumbe kunento ezithize efuna uzenze ethongweni ongakazenzi. Mhlawumbe yikuphi okungenza ukuthi kube nalesimo lesi sokuthi ithongo lakho lingemi kahle? Kuyenzeka esinye isikhathi uthole ukuthi lethonga lakho bayalithakatha. Esinye isikhathi uthole ukuthi lethonga lakho aligengezekanga kahle. Kunenkinga la kulelithonga lakho. Lokufuna bese uyalibhekisisa bese uyabuka ukuthi ikuphi le nkinga isala inguphi. Okungenzeka ukuthi lithakathiwe noma kunokuthile ufuna ukulungisa wena siqo. Yebo kunjalo. Usho ukuthi akusikuthi hayi into engakwazi ukuyilungisa nje leyo kuphupha bese iyalunga, kodwa funa ngilungise ithongo kahle hle ukuze kulunge lesimo lesi samaphupho. Kunjalo. Nomuntu othi mina angiphuphi inhlobo yazi ngagcina mhlawumbe eminyakeni ewu-10 endlu noma 5 years ago ukuphupha. Kusho naye still i-problem yakhe icishe ifane naleyo muntu okhohlwayo. Icishe ifane ngoba lapho-ke uthola ukuthi lelithonga lakhe balivala. Alisakhona ukuthi lifike emaphusheni. Wavalwa lo muntu sekukhulu usafike lapha kuyeke. Seyinkinga akasakhona ukuphupha-ke, akusabonakala lutho-ke, sebumnyama bodwana. So yini le bangethu abantu balivale mhlawumbe lethongo lakho? Yini mhlawumbe imbangela nina njengabalaphi bendabuko enithi manibheke ukuthi hayi abantu abaningi bavalwa ithongo labo ukuthi bangaphuphi? Nganazi izathu lezi mhlawumbe kuba yini, ngabe umona sokwenze njani? Lesinye isikhathi lo mona uba khona. Lesinye isikhathi uthola ukuthi la khathi emndenini kuzwana akukho. Kuhlezi namndeni ukuthi kunengcabano lekhona. Manje manencabano lekhona-ke ngeke vele kukulethele lokuhle kuwe. Kunalo umsindo. Lesikhathi uthola ukuthi lethonga lo muntu washona anenkinga.
le nkinga inileyo lo muntu solo namanje imbambile lo muntu lenkinga inileyo solo akakhona ukufinyelela ukuthi akhulume nawe nganaya inkinga lashona anayo. Ngamanye amazwi into oyivezayo na dokotela ukuthi kwesinye isikhathi ngenzeka ukuthi akuloyiwe nethi lesiphithiphithi esilakhaya sixosha lamathongo angakwazi ukuletha imlayezo ngoba lakhaya anizwani, niyahilizisana, niyakhombana, mhlawumbe noma akukho ukuxolelana phakathi kwenu bese lamathongo aqhela kini kunjalo. Nanokuthi futhi okunye okuvezayo la futhi ukuthi kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi lo muntu lo oyithonga lakho efuna ukuletha imlayezo wafa engalungisile izinto ezithize, mhlawumbe wafa exabene nabantu noma wafa enamaqhubu nabantu abathile noma wafa engalungisanga izinto ezithile wafuna ayilungise. So ngale yakwelamathongo uthola manje akasakwazi ukubuya kulabo abaphilayo alethe imlayezo. Kuba kanjalo. Angithi esinye isikhathi kuthonga uma kunemsindo lapha ekhaya. Ayabaleka amathonga ngoba akazwani esimweni semsindo. Nalokushona kwakhe lo muntu ke bese lo muntu soyavuka avuke kumunye lapha ekhaya makavuka kulo munye wakho lapha ekhaya so ubuya nale nkinga manje ke lashona lo muntu angikokona so uvuka lapha kulona muntu ke manje ke bese kumele manje ukuthi yena kwemuntu osukumako abuke usukwenze njani yini yasala kuphi. No, izwakele. So njengoba nikhona ke nina njengodokotela le nkinga le yokuthi umuntu akakwazi ukuphupha ngenxa mhlawumbe ngabe ubuthakathi ukuvala kwethongo lakhe noma ingenxa mhlawumbe yengxabano ngaphakathi njengemndenini noma ngenxa ukuthi mhlawumbe lo oyithongo wahambe engalungisanga into ezithize so sezimvimba ukuthi angakwazi ukuxhumana nabantu abasaphila yena abalethe imlayezo ngenxa ukuthi wahamba mhlawumbe engalungisile into ezithize noma hamba exabene nalabantu bona laba abasaphila bangathelana amanzi. So lo muntu ke lo esemlimaza lento uyaphila yena. Isimo esinjalo niyakwazi ukuthi ningenelele nina nithi nayi intervention nama solutions bese kuyalunga. Ya, isolution iba khona ngalethonga ilapho ngoba sekumele sicale lapha kuye lo muntu. Sithi mase kusebenza wena uphilayo kodwa sikusebenze sikubize ngalelithonga lakho. Sesifana ukuthi sigeza lelithonga lakho manje ke ngaphambi ukuthi sibuye lapha kuwe. Sesiyamlungisela lo yamuntu loyana longasekho. Simlungisela laphezulu kwakho. Into evela ukuthi nizosebenza lo muntu oswaphila. Kodwa uma nigeza yena nikorobha nikorobha lesimo salethongo lakhe, manilungisa yena nilungisa lesimo salethongo. Anduba nizoqala ke nilungisa yena siqu manje. Kodwa yena ulungisa lesimo sethongo lakhe kufanele kube ngathi nisebenza yena. Kusimeni sokuthandaza bese ethi sekulungile bese seniyabuya ke manje seningena ke empilweni yakhe ngqo manje ukuthi niqondiseke sesilungisa yena ke lapho le process isiyonke lena ingathatha isikhathi esingakanani umuntu uthi kumnyama sezivaleke isikhathi eside into ezithinta amaphupho angazi ukuthi wenzala nempilo nami so ufuna kuvuleke ufuna ukuqonde isimo sethongo nisibonile noma ubuthakathi nibonile noma nibonile ingxabano ezikhona ukuthi lilungeke lapho ngathatha mhlawumbe isikhathi esingakanani ukuthi umuntu aqala bothi hayi ngiye kumthandazo uSimelane noma ngiye kudokotela uSimelane impilo yami ngibona ngathi siyashintsha manje. Kufuna kulunge lapho emva kwemalanga la 7. Lapho ke seyabuya impendulo kuwe. Kuya ngebantu abafanani lo munye ngasi namhla simsebenza kuthi kusasa abasaqalile nisaqala kuphupha manje saboniswa. Kusa nambala kusenjeziwe naku manje ke ngiyamphupha manje lo muntu sokhuluma nami manje sewuthi. Into evezayo dokotela ukuthi kona a duration of 7 days iyona engalindeleka kumuntu osuke usuqala kumsebenza kodwa futhi ngesimo sabantu ngokuhlona kwabantu kuyenzeka kube u2 days noma kube usuku olodwa noma zibe 3 kodwa a maximum is 7 days. 7 days. Wow, sibonga kakhulu ukuzwile la besikhuluma ngamaphupho ukuthi kubaleke ngani ukuphupha wakuveza kudokotela ukuthi kubaleke ngenxa ukuthi ke imilayezo eminingi evela kwelamathongo noma evela kumadlozi athize noma evela kwisidalo sikwembethe iyakwazi ifinyelele kuwena ngenxa yawo amaphupho ukwazi ukuxwayiseka nokululeka noma ukunikezwa i-guideline noma umkhombandlela through amaphupho unikezwa ke kwelamathongo. Yiloko besikubheka wena ongakwenza nje uqhubeke umfonele kudokotela ngokucaciseleka noma ngokufuna ukulekelelwa esimeni ke sithinta ke la wona kamathongo akho makusho mhlophe kwesimeni esikahle awuphuphi noma uphupho khohlwe noma awuphuphi sanhlobo sekuneminyaka waphupha ke kanti futhi okunye asikuvele siveza ukuthi ukuvezile ukuthi okunye ongabalekisa amaphupho ingxabano eziphakathi nje yasemndenini uma ningabantu abaqabene niyothela namanzi aniyokhumisa nomlotha ukuze ikwazi ithongo leni ukuze likwazi lenze njani libuye ninembathe ngenxa ukuthi senibantu abanokuthula noxolo
ngaphathe emndenini, ngoba uma ningakwenzi lokho noma ningasetshenzwa kodwa inhliziyo zenu mayisoloko isabophile zimnyama nivalele ninamagqubu angeke kulungile usho ingane zakwethu siyibeka lapho dokotela abantu abakuthinte usebenzela kuphi usebenzela mhlawumbe ikhathi osebenza ngazo iziphi naziphi. Ngisepitetifu ePola Park kaNtombazane ngiyatholakala nasefonini uyangithola. Cha, sibonga kakhulu-ke inombolo niyazibona nani lokhu zidlule njalo ku-screen ngiyacela seniyithathile nokwazi nimthinte WhatsApp WhatsApp udokotela kunjalo WhatsApp-ke udokotela wesimanje manje okwazi ukuthi WhatsApp nawe kuphendule ngokushesha noma kumfonele futhi kwesinye isikhathi hayi please call me. Yes. Fona. Siyabonga. Bonga thina. uNkulunkulu enibusise. Hallelujah.